Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Akulimale inqwaba yabantu ngesikhathi kutholana phezulu itekisi kanye nemonto encane emgwaqeni uR102 othongathi namhlanje. Nginibingelele ngiphinde nginamukele ezindabeni zezwide media igama lami ngosibonga konke wakandwane Mothanda ungangibeza intatheli ka YouTube. Akubikwa ukuthi kutholane emahlandle ilolo elincane kanye netekisi emgwaqeni u102 ngase Fairbrace othongathi maqede ukwalimala inqwaba yabantu abezosizo liphuthumayo iIPSS Medical Rescue baphuthume endaweni yasigama kubafice abantu ababili eTexini bevaleleke ngaphakathi kanti ke belimale kanzima kwathi abanye bathola imhuzukwana abanye kubiya ukuthi bakhishwa abantu abakwazile ukuba nenhlanhla baphunyuka kuyo lengozi babe sebekhipha laba ade bilimaleka babili abebelimele kanzima kubiya ukuthi abezosizo lokuqala babasizele khona endaweni yesigameko anduba babaphuthumise esibhedlela esiseduze abanye kudinga kuba kusetshenziswe izindlawu ukuze bekwazi ukukhishwa babe sebesizwe endaweni yesigameko anduba bephuthunyiswe ezibhedlela ezahlukahlukene. Imbangela yengozi ibingakazi ukuthi ngabe kube yini kodwa ke amaphoyisa omgwaqo kubeka ukuthi asaphenya ngayo lengozi. Abantu babenokuphawula okwahlukahlukene khona lapha eziguleni zokuxhumana ngalo loludaba bafethu ke mina njengentathela YouTube sengayidede indawo ngizofisa nami ukwazi ukuphawula kwakho ngayo lengozi ethe yanyantisa igazi.